Sanibonani guys, igama ngiqhubile ngiphathela amazwi belami inimba ngomhla ka-9 July. Uyanga-ke guys, bekumele aphendule abazali bakhe ukuthi yini manje wafike sevuvukela isiqhomo ugirl kwenzakini. Washo-ke uyanga ukuthi kunentombazane esikoleni ekuthiwa Andiswa eyayithandana no-Aviwe. Iloku imlandelela ithi u-Aviwe-ke umoshakalelwe ikusasa lakhe ngenxa yakhe uyanga ngoba phela uboshiwe. Uyanga-ke wazama ukuthi ayi-avoid le ntombazane, kodwa-ke ibiloku ila eduze kwakhe iyiphele endlebeni, ingafuni ukusuka, iloke imthuka uyanga wagcina naye secasuka eseyiphendulela. Uyasho uyanga ukuthi nami ngishilo ukuthi wena kade ungeyona intombi ka-Aviwe, bukade nje uyi-roll on, uyi-side chick. Siyazi yonke leyo nto thina sonke la esikoleni, ngaphandle kwakho ubekuyuza kahle kahle-ke u-Aviwe. Kusho ukuthi intombazane icasuke ukuzwa lokho, idedele ngesibhakela-ke laphaya ehlweni likayanga. Noyanga-ke waphindisela. Uyasho kuyanga ukuthi hey tata, ewe kona ungiqhwabile ngempama, kodwa-ke mengase nijonge ubuso bakhe, hayi mani ngimbonyile mina kaloku. Hayi ndimxelela uba ungalinge ungigezele mina. Yabo emva kwale fight namhlanje ngiyanixelela sokuphinda ndigezele loya mntana, uyandazi uba ndingubani ngoku. Hayi bo guys, yanga mabandla. Hayi-ke abazali bakhe bebeloke berola amehlo nje, berola amehlo. Bethuka phela ukuthi intombi yabo kusukela nini ilwa yona. Akagcinanga-ke lapho uyanga, uhambile waya lapha edining. Bafika-ke bamgcobisa-ke i-Dettol, bamtomota-ke etobotshwa uyena kuthumeka esho kodwa ukuthi mntanami ayilunganga lento yokuthi ulwe lapha esikolweni. Uthi ubaba wakhe kulungile kuzomele ngiye esikoleni ngiyobika ukuthi wena kade ulwa. Futhi-ke nale ntombazane kade ulwa nayo kumele impela le ndaba le ixoxe, kubonakala ukuthi isixazululo esithini. Athi uyanga tata, sukuzixaka, sukuzihlupha ngokuba uye esikoleni. Uma uye esikoleni bazoqhubeka bandihleke, kuzokwenza izinto zibe worse. Yabona mina ndizophola tata, ndizophola. Hayi-ke asazi-ke for u-Andiswa yena uzophuza ukuphola cause yeyi ndimshiye mabokoboko. Yabona la bendifuna ukusenda umlayezo tata, bendifuna ukusenda imessage cause wonke umuntu ucinga ukuba mina zofika apha kima ndiqhele kakubi ngoba nakho kunale video le eyaputshukayo. Manje bacinga ukuba mina ndi-easy target. Yabona-ke ngoku ndiyakuxelela bandizondazi, bazondihlonipha, sophinde bandigezele mna. Yanga uhambile-ke futhi wayekamereni wenza guys i-live ekhuluma-ke ngobuhlungu benhliziyo yakhe, njengoba nje mefika esikoleni ehamba kuma-corridors abantu beloke behleka into engelona iqiniso. Uyasho uba ayive ibuhlungu into uba abantu bakujajele into engesiyona inyani, bakubhulishe. Le nto eniyenza kumi ibizwa nge-cyberbullying guys, yekeni cause meniqhubeka ndanixelela mina ndizothula, mna ndizozilwela kaloku. So usend i-message girl to everyone, wathi meke nje naqala nanibhulisha whether it's online or physical, tell me ukuthi mina ngiyintombazane elusi, intombazane ehamba izineka here and there, and you will know me. Hey sabanu yanga guys, akuphelike lapho. Uma wethu Sonjica, it doesn't rain, it's pours for him. Namhlanje manje beyichilela ubhuti engena stressi, eyibukela ibhola nomfowabo. Yabona nje beyichilele beyixoxela kamnandi ngamantombazane. You know things that most guys do. Sesuka lapho-ke ngokuphapha-ke bandla uma wethu atshela ubhuti wakho ukuthi ndakuxelela yazi uba mina ndizoyifumana le ntombi before June. Yabona ubusika buzothi buqala nje ndizobe sendinayo le ntombi le. Ukhuluma ngobani? Ngo-Portia. Guys, ubhuti wakhe-ke lokho ethi hayi ndiyakuva, wathi ngakubhetshela lokho futhi andithi uyandikweleta wena, somele ukhokhe imali yami, komele ubhadale imali yami wena cause ndakuxelela ukuthi before June uzobe ngowami uPortia. So-ke bhadala. Kanti usho konke lokho guys, uPortia uyangena. Hayibo, uthini? Wathuka uma wethu, wathi ububheja ngami? Hayi buma wethu wama ngenyawo. Wathi baby, ayisinjengoba ucinga kaloku. Wathi ndive yonke into, wena uthetha ngami uthi ubuzondifumana before June, ndibhethi mina manje. Wathi hayi uyive kabi isithando sami, asoze ndakuthatha. Uyandazi ndiyakuthanda. Wathi ndazini? Wathi yazi bendiza apha ndithi ndizochila
ndibuka ibhola nani, sincokole, siphuze iwayini. Kodwa akukho wine esengizolisela ngoku nawe. Wathi, hawu, ngobani, ngoba kutheni, sengatshila. Wathi, soze kaloku. Good 19. Yes, sis. And umawethu was very proud to be that girl's man. And now le ntombazane siyamshiya just like that because izwe ethi babetha nobhuti wakhe ngayo. Yeah. Akupheli-ke lapho, guys. Uhambile waya-ke eZondo Technologies eyoshaya isipani njengoba vele ehlezi isipana khona. Kodwa hayi cha, iselfoni yakhe ibilokhu isendlebeni azama ukukhuluma noPhosha emncenga ukuthi amxolele for what she heard by yesterday. Uyasho uPhosha ukuthi hey, ndibhizi apha ekhosela tech, ndine back-to-back meetings and ngiyakwenye kwangoku. Athi cha, ndiyacela bandla, just 2 minutes or 5 minutes of your time. Athi ndithe ndibhizi. Yay! Waqeda wayidropha kuqala ifoni uPhosha, leaving umawethu stressed even more. Wafika-ke Mr. Zondo phela, Sydney, esho ukuthi kunomuntu ohleli lapha e-waiting room. Bathi, oh, ya, ngiyamazi usisi lo, uyi-journalist, uze ukuthi iZondo Technologies impela isibhukuda noshaka abakhulu and yezingeni eliphezulu, ikhula ngokushesha, so ufuna ukuthi asi-interviewe. Bathi, okay, asingakhiphi-ke yonke information about ibhizinisi okwamanje. I don't trust this woman. Nangampela-ke guys, kodwa baya-ke kuyena. Oh, she was hyper, she was, she knows her story. Ufike nje lapha esenayo yonke information ngabantu baseZondo Technologies ukuthi inkampani evulwe nini, evulwe ubani, ama-client abo obani. So uyasho ukuthi ngathi nifuna ukuqhudelana neKhosela Tech. Wathi uZondo, yebo impela siqhudelana nayo iKhosela Tech and mengabhekile sizoyifaka ngaphansi kwesicathulo okungekudala. Kuhleke kube mnandi kube njaya. Kanti hey, kuzothi kusanjalo uqhamuke uLwandle. I-journalist imane iluze yonke interest mayelana nebhizinisi laseZondo Technologies. Ifocus yakhe ibased kakhulu manje kuLwandle. Athi, is this your son? Aibo, that's your son over there. What's Mr. Zondo? Yes. What's it, the one that was arrested? Aibo, guys. What's it, Sydney? Yeah, but thina sizokhuluma ngebhizinisi la hayi ngoLwandle. Ngithi, but you know what, sir? I think I have all the information that I need here. Can I see myself out? Athi umawethu, no, it's fine, ngizokuphelezela. Sizothi, no, don't worry. I know my way out. Ngiyabonga kakhulu for isikhathi senu nisale kahle. Wabehamba usisi wabantu uphuma ngomnyango. Guess where she's going? Uya kuLwandle. Uthe, Lwandle Zondo. Wathi uLwandle, yebo sisi. Wathi, oh, how nice to see you. Athi, nami ngiyabonga. Kwabe kufika umsebenzi oze kuLwandle. Wathi, Mr. Zondo, nakho kunye lamafayile obuthe wadinga nanka, okunye kuyeza maduzane. Wathi, hayibo, you work here, so now you are part of the team. Ubuza lo sisi journalist ebuza uLwandle. Hayi wangenelela umawethu. Wathi, sisi, wena uthe uze la uzosi-interviewa mayelana ne-growth yeZondo Technologies, ama-client-ke esesiwatholile yonke ama-achievement ethu. Manje mase ukhuluma ngoLwandle usubheke eceleni, sengicela bandla ukuthi usiphumele bandla, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Wathi sisi, okay, fine, kulungile ngiyahamba. Vele usethi kulungile uyahamba, usethole yonke information ayidingayo. And journalists, they do not want to hear about the successes of your businesses. They don't want to hear about growth of business. They want to hear about gossip. And Lwandle is the juicy gossip, guys. Hambile guys, i-journalist ne-juicy gossip. Hayi ke singiyathuka. Le journalist yaphi? Iya kuLazarus. Ithunywe uLazarus, guys, ukuthi ihambe yo-investigator laphaya eZondo Technologies. Why? Because uyiqale kuqala impi uMr. Zondo, wantshontsha ama-client aseKhosela Tech, and washo uLazarus wathi, you know what, you've made the first move, the next one is mine. Nakho-ke useyenzile imuvi yakhe-ke, uthe nje kule journalist hambe uyobhadlaza yonke into ngale nkampani yaseZondo Technologies. Yabona mase siphumile live yonke le information ukuthi uLwandle usebenzela lapha eZondo Technologies, ngizokusendela into yokuhleka, imali-ke leyo guys. So nje umthengile ukuthi ayo-investigator lapha, khona-ke wonke ama-client alapha eZondo Technologies ezobaleka. Mawethu ukhala minyembezi guys, uthi awe, yabo le journalist ibize kahle uzosiqumba phansi. Uyazi ukuthi i-Afribiz kaMr. Mkhize akasayini i-contract. Meke wabona lezi indaba iphuma headlines, hayi uzomane nje angabe sasayina nathi. Hayi ukuhamba kwakhe uzobe sekuhamba nabo bonke abanye, bonke laba
Jozi Power or Capital Bank. So nje guys, yay, easy come easy go, yilokho nje kuphela engakusho ngeZondo Technologies. Uma ufuna ukuphumelela empilweni, awusebenzisi amaqhubu abanye abantu, zakhela wakho amaqhubu ukuze-ke ukwazi ukuthi usurvive. Uma ukuthi uphila ngamaqhubu abanye abantu, azoncuduka usale uyinkukhu engenamaqhubu egodolayo guys, eneskin esi-exposed. That's what's gonna happen-ke kuZondo right now. Guys, aphela lapho ngamazibela namhlanje. Ngakhohlwa subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile ngiphathela amazibela inimba ngomhla ka 9 July.